This is not a test. Ya njabe sengishilo ukuthi uwena ithemba lami lokugcina. Hawu yini manje kwenze njani? Phela kwamele ngisendele lo mjida lo iLocation ngoba mangakhona ukuthi ngimsendele he will shoot us. Kodwa phela kusimple lokho. Lethi ifoni ngimsendele location. Manje le first sida ngayi location lena. Ya yona foni enginayo le. Ya nje kade sengishilo ukuthi uwena ithemba lami lokugcina. Kodwa phela ungabe usungibiza nje ngethemba manje ngathi khona mhlawumbe into esiyenzeka. Esha okay. Lalela ke nginayo iplan mina. Nayi ifoni yami. Siya lapha kuloya mjitha lo yabo lo mjitha. Siyamcela ukuthi ashuthe soba uthuku uswazi sithole location yethu. Awu, ngesithombe nje lento yashareka. Ya, kodwa phela ngithi kuzomela iqale yabo uqale sishoot isithombe manje sishare. Oh, Yazini futhi change of plans. Wash and learn. Manje ifoni lobani lahlanya. Buda, ngifuna ukuthi usishuthe. What's up, man? Oh, Msingisi. We want you to shoot us. Because if you do not shoot us, somebody is going to shoot us. Right. Hey. What's wrong with you guys? Oh, sekuwena ke manje ithemba lethu lokugcina. Alright, cool. I can handle you both. Yabona ukuthi uthini? Akubona umuntu oyithemba lo muntu wale. Uyasibolisa sinqa. Ifoni yakho le sonke lesikhathi guluva. Kanti bathi lo muntu ebethi asende location kanti bethi he will shoot us kanjani? Wala bafethu. So Sam. Buda. Wena mjitha location lo? Kudala ngasho ukuthi location kudala. Mfethu kuthini into sambeni manje. Yaphuthuma mfethu sambeni. And then see the game, I almost got late. Nothing reminds me of who I am. I try to find him in who I'm not. See, my type was never in a band. Manje MCM ya King Lady Court.